waiting because it was a power.
Levi 20 verse 26. Incwadi kaLevi 20 verse 26. Niyakuba ngcwele kimi ngokuba mina Jehova ngcwele, nginahlukanisile nabezizwe ukuba nibe ngabami. Niyakuba ngcwele kimi ngokuba mina Jehova ngcwele, nginahlukanisile nabezizwe ukuba nibe ngabami. Ngithena isihloko sale nkondlo sithi thina singabantwana bakaNkulunkulu. Thina singabantwana bakaNkulunkulu. Le nkulumo engiyikhuluma namhlanje ayijwayelekile, kodwa kukhona into engifisa ukuba ngiyichaze niyazi noma isazokhulunywa kakhulu. Esikhathini esiningi uma besifunda iBhayibheli besiya sifunde nje ngezizwe zakwa-Israyeli esifunda ngazo la eBhayibhelini. Kodwa lezi zizwe zakwa-Israyeli esingeke siyikhombe ukuthi ziphi. Lezi zizwe zakwa-Israyeli esingeke siyikhombe ukuthi ziphi. Kodwa sekuhambe kwahamba sathola ukuthi lezi zizwe zakwa-Israyeli thina. Amen. Manje ke ngifisa ukuba ngichaze ukuthi yini engenze ukuthi mina ngize ngiyithole lento. Kanti ngiyithola nje abantu abaningi sebeyitholile, kodwa abazi ukuthi bazoyichaza kanjani. Niyazi ukuthi ngo-2006 kwafika ingilosi phakathi kwethu. Ngenkathi ingilosi ifika phakathi kwethu kwaba khona ukudideka okukhulu, ngoba sasingaqondi ukuthi le ngilosi ephakathi kwethu izofunani ithini. Sasibona ukuthi ingilosi, kodwa singenawo umyalezo wayo. Kwathi ngo-October 2006 ingilosi yathatha umkhokheli yahamba nayo. Yahamba yangena emanzini ngokushoka umkhokheli. Kodwa wayeseqhamukela kwelinye izwe ongalazi elizwe ukuthi kwakuyizwe elalisima kanjani. Kuleli izwe wayesefike ethola izizwe zamaJuda. Lezi zizwe zamaJuda kwaba izona izizwe ezimfundisayo, zimfundisa uMnazaretha. Manje ke uma umkhokheli engichazela lento, ngoba umkhokheli wahlala emanzini noma wayesemanzini angazi, kodwa wahlala kuleli izwe izinsuku eziwu-7. Ngenkathi ekule ndawo izinsuku eziwu-7, laba abantu ababehleli nomkhokheli, they were communicating with me through a phone. Ngake ngithole ngizwe ifoni isiyikhala.
ngithi uma ngiya kwifoni ngingayitholi inombolo kodwa bese uyakhuluma lo muntu. Kwesinye isikhathi ikhale noma ngiyivalile ngoba ngashawa uvalo kakhulu ngase ngiyivala. Uma ngiyivalile kodwa ngiyithole isikhala ngithi uma ngiya bese ngiyayibamba bese lo muntu awukwazi ukungivalela ngeke uyivala ifoni awukwazi ukungivalela ifoni. Bese uyakhuluma lo muntu engitshele ngomkhokheli ukuthi kuphi engitshele ukuthi kangithandaze ngoba lezi ifundo oyifundayo uma eyifeyila angeke sakuyele emhlabeni. Ileyo nto engangiyitshela ukuthiwa ngithandaze ngoba uma lezi ifundo oyifundayo eyifeyila angeke kuye emhlabeni. Uma-ke umkhokheli ebuya wayesengixoxela-ke le ndaba njengoba niyazi ukuthi la owayekhona wathola amaJuda. LamaJuda wayethola iy'ntshebe zamadoda ezinye sezizimpunga kodwa kungamaJuda. Kodwa kungayiwo futhi amaJuda amhlophe. Kodwa nje kunabantu nje obanathi siba namabala amhlophe abanye bamhlophe abanye banjani. Kodwa kungamaJuda. Uthi-ke nengilosi uhlaleleni yamtshela yathi amaJuda. Kodwa lamaJuda emfundisa ngobuNazaretha. Emfundisa ngoShembe. Amen. Uma lento ikhulunywa yangihlupha kakhulu ukuthi ichaza ukuthini ukuthi uma ingilosi imthatha umkhokheli hamba naye ubuNazaretha ebufundiswe ngamaJuda. Ngelinye ilanga yafika futhi ingilosi yafika neJuda. Yathi mayifika le ingilosi kwakuyinsizwa yeJuda. Iyayishiya isihamba ingilosi ekusala lensizwa. Kodwa nale nsizwa kwangayena umuntu kusho ukuthi kwakuyingilosi. Kodwa ngenkathi ifika kithi kwakuyiJuda. Le nsizwa ikhuluma ngoShembe, ikhuluma ngokwabayilanga. Angeke ngisho ukuthi ayithi kodwa yayikhuluma ngoShembe. Nalento yangihlupha kakhulu ukuthi kwenzeka kanjani. How does it happen that this Jewish man is telling us about ubuNazaretha and is telling us about Shem? What is happening? Kwedlula lapho ngelinye ilanga kwakunama debate abantu basebuhleni nabase ekuphakameni. Ngomuzi wasekuphakameni nomuzi wasebuhleni. Makhulu amadebate ngoba ngihlale bezwa abantu basekuphakameni njalo bakhuluma ngokuphakama as bonke abanye abantu abalutho. Nabasebuhleni nabo bekhulume ngobuhleni. Ngamanye amazwi nalowo uzakhela uNkulunkulu wakho nezulu lwakhe nalowo uzakhela uNkulunkulu wakho nezulu lakhe. Yayisifika ingilosi kithi ithi le mpikiswana ekhona ngokuphakama nobuhleni ningayihluphi ngayo ngoba ukuphakama kubalekile ngokuthi umuzi omkhulu womprofeti futhi ukhona ezulwini. Nobuhleni ukhona ezulwini. Yonke imizi eminingi abaprofeti ababeyakha ikhona ezulwini. Yayisithi ingilosi kodwa umuzi oyikomkhulu la emhlabeni ngokwasezulwini iJerusalema. Amen. Yayisithi uma abantu sebe understanda kahle sebengamakholwa bonke kukhona isikhathi lapha izizwe zonke ziyobuya eJerusalema. Kukhona isikhathi lapho iPhasika
siyolenzela eJerusalem. Hayi ama-Easter, ngoba ama-Easters into yalezizwe ezimhlophe. Iphasika njengoba lalinjalo, siyokhumbula iphasika. Kukhona isikhathi lapha esizake sithatha amabhanoyi siye eJerusalem siyogubha umkhosi wephasika. Zonke izizwe kukhona isikhathi lapha kuba ne-annual pilgrimage to Jerusalem. Lento yangihlupha because I did not understand it. Why? In actual fact, to be truthful, I became jealous. Now, ingilosi izovusa iJerusalem. Why? Ngelinye ilanga yafika ingilosi, yafika ihlobile, yathi njengoba ngilapha nje ngihamba nobaba ilanga, siya eJerusalem, sinomhlangano eJerusalem. Yangihlupha lento ukuthi what is that? Does it mean ukuthi ezulwini iJerusalem alikaze liphele? Lo mhlangano yonke izinto ezazenziwe eJerusalem zaphela la emhlabeni, kodwa ezulwini iJerusalem lisalokhu likhona. Yangihlupha lento. Ngaqala manje na I started investigating this. I started researching this. Now, uma uNkulunkulu ekuthuma, uma uNkulunkulu ekuwe, kwesinye isikhathi akudingi ukuthi kuze kume ingilosi phambi kwakho ikutshele into. Uma uNkulunkulu ekuthuma into, ungavula iBhayibheli, yonke lento oyifuna ivele. Ungazi ukuthi ivela kanjani. Uthi uvula iTV, lento ivele. And emva kwalokho, when I started this investigation or this research, ngathola ukuthi yonke into lento lena inginikeza ama-answers from the Bible. Ngangazi ukuthi kanjani, manje ngithi ngiyavula ngithola ukuthi awunansi lento. Even ukuthi kukhona isikhathi esiyobuyela ngaso eJerusalem, ikhona eBhayibhelini. Now, yaqala manje yangithusa lento. Ngaqala manje ngafunda manje. Ngithe ngifunda ngathola ama-video amaningi akhuluma ngalento, kakhulukazi kubantu base-America. Ngathola ukuthi abantu base-America bayayazi lento. Ngabona sekuqhamuka amanye ama-researchers, amanye ama-historians, amanye ama-anthropologists, bangithinta manje mangiqala ukuyikhuluma lento ku-radio ukuthi there is something wrong here. There is something wrong here. Okunye ingilosi eyakwenza, njengoba nazi ngifake nje lento, ingilosi yangigqokisa zonke ingubo zaba-Israyeli. Niyazazi lezi ingubo engangiyifaka neyigqoke engangiyifaka zaba-Israyeli. Ngangayi-understanda lento ukuthi why ifuna ukuthi ngigqoke lezi ngubo. Sasike sihambe nomkhokheli edrobheni ikhuluma ngalezi ngubo, singazi sitshela ukuthi nizoyithola endaweni ethize, siyithole kwesinye isikhathi ithi azithume kanjena sikwenze lokho. But we're doing these things without knowing ukuthi why. Na nezinto esizenzayo ibese ithi ingilosi lento lana kwa-Israyeli yayenziwa kanje. Lento kwa-Israyeli yayenziwa kanje. But at that time I was thinking ukuthi it is because
our faith or our religion is similar to that of the Israelites. I was not aware that we are actually the progeny of the very people we are reading about. I was not aware of that. But it started thinking in me that there's something here. Ngathi mangifunda ihlabelelo zomprofeti, I found ukuthi umprofeti himself is saying ukuthi uyinzalo kaJuda. Uma ufunda nje ihlabelelo 74 uthi umprofeti imbangi yobusa yomndeni kaJuda ibasindisile abaningi. Ngathola ukuthi uma umprofeti ekhuluma ngembangi yobusa akakhulumi ngoJesu, ukhuluma ngaye. But why is he referring to himself as imbangi yobusa yomndeni kaJuda? And today I know ukuthi sinzalo ka-Israel. Today I know ukuthi sinzalo kaJuda. And the whole world will know it. We Africans will know it. And immediately bonke abantu beyiqonda lento, the whole thinking about the present faith is going to change. Namhlanje abantu bakhuluma ngokuthi hayi asibuyele emasikweni, asibuyele enkolweni yokhokho bethu. But abazi ukuthi lenkolo yokhokho babo iqalaphi igcineni. Today singamaKristu. But asazi ukuthi lobu Kristu kusuke kuphi kanjani. Today singamaNazaretha. But asazi ukuthi lobu Nazaretha kuqhamuke kanjani. So no one is safe. No one is safe because abantu bomdabu bakhuluma ngenkolo yomdabu, but abazi ukuthi lenkolo yomdabu bakhuluma ngayisuka. AmaKristu athanga amaKristu, kodwa akanayo knowledge ukuthi lobu Kristu kuze kube khona njena usuka. Nathi singamaNazaretha, we do not know ukuthi lobu Nazaretha kumi kanjani. And immediately we discover ourselves, we will find that we are all wrong. We are all wrong. Inkolo, not inkolo. Isintu sethu sonke sisuka kuNowa. uNowa sisuka kuNowa ngoba uNowa kwaba uyena umuntu owasala emva kwazamxolo. Hayi ukuthi babe ngekho abantu before uNowa. But ngesikhathi sezamxolo abantu abaningi bafa kwasekusala uNowa. So umlando wethu siuqala kuNowa. uNowa wayenamadodana amathathu. Eyokuqala uJafete, eyesibili uShem, eyesithathu uHem. uJafete wayemhlophe, izizwe eziningi engaphansi ezimhlophe ziqhamuka endlini kaJafete. Bese kuba khona uShem wayemnyama noHem emnyama. Kodwa uShem uma ulandela umlando wakhe eBhayibhelini, uAbraham ungaphansi kolibo lukaShem. You understand what I mean? uAbraham ungaphansi kolibo lukaShem. And therefore ngizokhuluma ngolibo lukaShem because that's where we fall. uAbraham wazala uIsaka. uIsaka wazala uJakobe noEsau.
U-Esau naye waba nomndeni wakhe, noJakobe naye waba nomndeni wakhe. Kodwa umndeni ka-Esau namanye amadodana ka-Abraham asiwulandeli, no-Ishmayeli asiwulandeli, silandela u-Isaka, silandele uJakobe, ngoba iwona mndeni wethu lowo. uJakobe wazala amadodana awu-12. Amanye alamadodana awu-12 kwakuLevi, abanye kungobani nobani nzukabani. Kodwa thina singaphansi kwendlu kaJuda, indlu kaJuda. uJakobe wazala laba bantwana abawu-12. Kwasekuthi umntwana wakhe omncane uJosefa wayenesiphiwo, base laba abafowabo babanomona naye. Bathe uma benomoya naye base bemdayisa eGibhithe. Uma eseseGibhithe, ngoba wayenoNkulunkulu, wafike wamkhulu eGibhithe, kodwa efike eyisigqili edayisiwe. Uma esemkhulu eGibhithe, kuthe ngesikhathi sendlala kwasekuzwakala ukuthi abantu abanenala abantu abaseGibhithe, ngoba uFaro waphupha, angisazi noma wabona izikhwebu ezazikhuluphele zadliwa ziyikhwebu ezincane ezondile. Wabona namathole akhuluphele eqedwa ngamathole amancane, something like that. Uthe mangabe uFaro ebiza zonke izanusi zakhe ukuthi zizobhula ukuthi kusho ukuthini leli phupho, zehluleka, ngoba uFaro wathi azisho kokuqala ukuthi ziphupheni, uphupheni, bese zisho ukuthi lokho okuphuphile kusho ukuthini. Kwatholakala ukuthi abakho abantu abangakwazi lokho, kodwa wafika uJosefa wayichaza yonke into, iphupho likaFaro ukuthi iminyaka ewu-7 iyoba iminyaka yenala, bese kuthi iminyaka elandela ewu-7 iba iminyaka yendlala. Ngakho-ke kulo minyaka ewu-7 kufanele silime kakhulu, sigcine kakhulu ukudla enqolobaneni yonke indawo, kwenza ukuthi uma kufika le minyaka ewu-7 eyendlala, lingani izulu, kutholakala ukuthi sinokudla. Wayesethi-ke uFaro-ke, kusho ukuthi-ke sengibeka wena ukuthi ube mkhulu wenze lento. Nangempela uJosefa walokhuza waba mkhulu eGibhithe, kwaba uyena olawulayo, ukudla kwaba kuningi eGibhithe ngesikhathi sendlala. Abantu inzalo, abantwana bakaJakobe bezwa ukuthi inala iseGibhithe, base behamba beyothenga ukudla khona. Bathe uma befika khona bafica yonke lento yenziwa umfowabo, kodwa bambonanga, ngoba amaGibhithe akazalwa uShem, azalwa uHem, kodwa ayemnyama njengama-Israelites azalwa uShem. So abazange bakwazi ukumbona uJosefa ukuthi umfowabo, ngoba wayengamhlophe, wayefana namaGibhithe, amaGibhithe ayemnyama. Bathi-ke uma befika sebethola ukuthi umfowabo wayesebalanda uJosefa, wonke umndeni elanda noJakobe bezohlala eGibhithe. Bahlala eGibhithe iminyaka ewu-430. Ngamanye amazwi kwaba zizukulwane ngezizukulwane iminyaka ewu-430 midela, njengoba uma ngibala isikhathi sikaShaka njengamanje, isikhathi sikaShaka seyihlanganisa iminyaka ewu-200 wahamba ehlala wabakhona uShaka. Kodwa ungase ucabanga ukuthi zingakanani manje izizukulwane kusukela kuShaka. Kodwa bona bahlala 430 eGibhithe. Ilapha-ke abagcina sebezigqila. Bathe uma sebezigqila, uNkulunkulu wayesethuma uMose ukuba eyobalanda eGibhithe.
siyayazi indaba ukuthi kwathi mangabe sebesendleleni uNkulunkulu wayesebanikeza inkolo yabo entabeni yaseSinayi. Bathi mabefika eKhenani ke basebanda basebegcina sebefuna inkosi. Bathi nabo bafuna ukuba bebe nenkosi njengazo zonke izizwe. uNkulunkulu ke wayesebanikeza inkosi ebanikeza uSaul. Emva kwaSaul kwaba uDavid. Emva kwaDavid kwaba uSolomon. Emva kwaSolomoni amakhosi alandelayo wawusuhlukana kabili ubukhosi bakwaIsrayeli. Kwase kuba izizwe eziwu-10 ezazakhela ubukhosi babo kwi-northern side yakwa-Israyeli. Kwase kuba kusala ezimbili okuba uJuda noLevi ezasala eJerusalema. Nisangane? Amen. Kodwa lezi zizwe ezaziwu-10 ezaziphumela eceleni zahlaselwa ngezinye izizwe zazehlula zagcina ziphelile. Zona zazibizwa kuthiwa ngezakwa-Israyeli, zazibizwa kuthiwa ama-Israyeli. Lezi ezimbili zibizwa kuthiwa ngama-Juda ngoba zaziyinzalo kaJuda. And therefore ngenkathi ufika uJesu, wafika uJesu, umbuso wakwa-Israyeli usewawa, sekusele umbuso wakwaJuda. Kodwa nombuso wakwaJuda usungaphansi kombuso wamaGreki, usungaphansi kombuso wamalokhozi, wamaRoma. Ngisize nge-amnesia yakho. wamaRoma. Uma ngabe sebengaphansi kombuso wamaRoma, kwathi mangabe uJesu engasekho, abapostoli sebehamba beyoshumayela, wase umbuso wamaRoma uthatha inkolo leyabapostoli uyifaka ngaphansi kwabo. Uthema usuyifake ngaphansi kwabo, wawusuhlasela amaJuda, usuhlasela iJerusalema. Uma usuyihlasela iJerusalema yadilizwa, amaJuda abaleka onke eJerusalema, abalekela eAfrika. amaJuda abaleka eJerusalema, abalekela eAfrika. Uma ese-Afrika, ngoba ayekwi-Middle East, kodwa kubaleka inzalo ka-Abraham, kubaleka inzalo kaJakobe, kubaleka inzalo kaDavid, kubaleka inzalo kaJesu, noma wayengenayo inzalo, kodwa ngibala abantu abakhulu ababebakhona. AmaRoma ayithatha awaxosha amaJuda. Ngihlale ngikhuluma-ke ngokuthi ngenkathi inkolo esiyithathwe ngamaRoma kwenzekani. Kodwa at the end ngo-70 AD amaRoma ahlasela iJerusalema, ayibhubhisa, abulala ngisho isonto, enza yonke into, abaleka amaJuda, agcwala i-Afrika yonke. Uma egcwele i-Afrika yonke, nalapha e-Afrika amanye into afanele niyiqonde ukuthi akibo bonke abantu abamnyama abangaphansi kwaShem. Amanye ama-Afrika namaGibhithe angaphansi kwenzalo kaHem. They are Hamites. Inzalo ka-Abraham ibizwa kuthiwa ama-Shemites. We are Shemites. So we as Shemites, uma sesise-Afrika, lama ama-Hamites ayesegqilaza, ayesesithengisa. Kwathi la ama-Shemites abalekela e-West Africa, uthema ese-West Africa, amakhosi akhona ewadayisa ngoba babazigqila. Base bewadayisa, ufika abelungu base-America bebathatha, bebathenga, bebesa phesheya, bebizwa kuthiwa ama-Niger noma ama-Negro. Ama-Negro, ama-Shemites.
kwathi laba abangapha kwi-Southern Africa bona baba nenhlanhla ukuthi abazange baba baningi abalokhuza abathunjwa kodwa bathunjwa kakhulu kwi-West Africa bathunjelwa eAmerica bathunjelwa kwamanye kwamanye amazwe ama-Arabhu bathunjelwa kwamanye amazwe elokhuza kwezinye iqhingi abanye basala khona e-Afrika baba ziqhinga uma ungase ubheke ababukayo ama-Nigerian films uyothola ukuthi kuma-Nigerian films kukhona iziqhinga kodwa la eSouth Africa asikaze sibe khona isiqhinga asinawo umlando eSouth Africa nje yonke lapho esake saba khona isiqhinga ngoba vele ama-South Africans wonke eza lapha eziqhinga niyakuzwa lokho so asikaze sibe zigqila asikaze thina sibe neziqhinga ngoba igqila sasivele sisuke lena enhla sasibaleka ngoba sasizigqila sibalekela amanye ama-African states so lama Juda amanye aya eAmerica bizothiwa amaNegro amanye aya kwamanye ama-islands amanye asala kwa-Africa kodwa esesala njengeqhinga amanye ayesehla ngethina-ke sehla ngenkathi sehla sasibizwa kuthiwa siyibantu leli gama elithi bantu silinikezwe abelungu ngoba bengafuni ukuthi saziwe ukuthi singamahebheru leli gama lokuthi ama-Negro salinikezwa lisho ukuthi blacks ngoba singafanele ukuthi saziwe ukuthi siqhamukaphi ama-Negro akuzona izizwe zase-Afrika kodwa izizwe zase-East Africa ezazise-Afrika zidayiswa amakhosi ase-Afrika eyidayisela ezinye izizwe izigqila niyangizithini so ama-Black Americans have now found ukuthi they are actually Hebrews zafika lapha ne-Afrika zafike zadayiswa the Africans were selling the slaves to the whites. The Africans were selling slaves to the Arabs and to other nations. Ama-Jamaica la njengoba ama-Jamaica njena izizwe zakashem zonke lezo abantu abafika lapha kulezi yaqhingi ethunjiwe. And now, the Americans are the first people who are so passionate about this thing. How does it happen? I am a black, I am a Bantu. But where is my nation? Where is my bloodline? Ungavele nje uqhamuke nje usuyibantu nje kuthiwa nje hayi lezi zizwe ngamabantu kodwa singamabantu siqhamukaphi ngoba lezi ezinye izitho ama-Hamite are not Bantus ithina kuphela esehla kuthiwa singamabantus the Nguni tribes and the Soto tribes zonke zayiqhamuka lena zingamabantu. In other words, i-South Africa yonke is a country of the Hebrews. South Africa yonke is a country of the Hebrew Israelites. And I don't want just to say it is a country of the Hebrews only, because there are many other Hebrews, because Abraham did not only have Isaac, but wabakhona no Ishmael. Ishmael isizwe sika Ishmael singamaHebrew. But we are not worried about Ishmael because it's not our bloodline. We are not worried about other children of Abraham, but we are seeking our bloodline. Sifuna umlando wethu.
ukuthi njengoba silapha njena sisukaphi, njengoba size sibe amaZulu njena sisukephi, sike saba ngamanguni, sike saba ama-Israelites, sike saba amaHebrew, sike saba inzalo kaShem. So for the first time we are able to trace our lineage from Ham to this day. Now, once you start reading the Bible, you find ukuthi amaHebrew, la in particular ama-Israelites, were not white people. Ama-Israelites were black people. But we have made to understand and to know ukuthi ama-Israel kwakungabelungu, ngisho iy'thombe, ngisho amafilimu, ngisho uJesu mhlophe, yonke into, ngisho ubona onke amafilimu abelungu. That is fake. IBhayibheli libeke ngosobala ukuthi amaGibhithe ayemhlophe, ayemnyama. Kwangabantu abamnyama. Noma manje sebexubile njengoba nathi sixuba kanjena, kodwa ekuqaleni amaGibhithe kwangabantu abamnyama. Now, you can ask yourself ukuthi uma amaGibhithe engabantu abamnyama, uMose wacashiswa kanjani eGibhithe emhlophe? Ngoba phela uMose wakhulela esigodlweni, uFaro engamazi ukuthi uyilokhozi, umHebrew. Ungakwazi ungehlulwa yini ukubona umlungu phakathi kwabantu? I'm just giving you something okufanele nje a common, with your common sense, you see, but that thing cannot happen. uMose waze waba no 40 years eseGibhithe, amaGibhithe engamazi ukuthi umHebrew. Ayenzwa yini ngamazi ukuthi umHebrew uma ngabe amaGibhithe ayemnyama, umHebrew ewumlungu omhlophe? Another simple thing, ngo-70 AD, ngenkathi amaHebrew ehlaselwa amaRoma, ama-Europeans, ama-Italians asuke Europe. Ngenkathi ebaleka amaHebrew, angafike amaHebrew ehlaselwe ngamaRoma, ama-Europeans, bese ebalekele Europe. Azobe eyithathaphi imikhumbi yokubalekele Europe. Singafike esihlaselwe ngamaNgisi bese sibalekele England, noma sibalekele Germany. I mean, this is a common sense ukuthi lento ayikwazi ube khona. Now, the big question is, laba belungu akuthiwa ngamaJuda, umbuzo lo ohlala ubuzwa abantu. Yeah, but kukhona belungu lapha abangamaJuda, siyabona amaJuda amhlophe. What about lamaJuda? Uma nithi thina singamaJuda, what about these other Jews? Because amaJuda phela siyabona amhlophe. And that is a thing which all black people must understand. Ukuthi lamaJuda amhlophe akayona inzalo kaAbraham, kodwa ayinzalo kaAshkenaz. Ukhona eBhayibhelini uAshkenaz. Namanje na abizwa kuthiwa ama-Jewish Ashkenaz. Ngoba bayinzalo kaAshkenaz, akabona inzalo kaAbraham. And ngoba bengayiyo inzalo kaAbraham, abahlangene ngalutho, abakaze bebe seGibhithe. Abahlangene ngalutho no Jacob, because abakaze abayona inzalo kaAbraham. Njengoba bengayiyo inzalo kaAbraham, abakaze bebe seGibhithe. Alikho izwe lapha lase-Afrika elake lathumba umlungu. Alikho. Because laba belungu ama-Europeans.
Abelungu ama-Europeans, abelungu abakaze bebe se-Afrika ngaphandle mabeze e-Africa to colonize us. But abanalo izwe e-Afrika. Balapha e-Africa as people who are colonizers, not as people abalokuza abalapha e-Africa. So how did it come about? Ukuthi lama Juda amhlophe ebesa aziwa ukuthi angamaJuda. Lama Juda amhlophe athatha inkolo yobuJuda. Njengokuthi njena abantu abamnyama uma bethatha inkolo yobuIslam babe ama-Muslims. NamaJuda amhlophe lana athatha inkolo yobuJuda ayise eba ngamaJews. Uma ethatha inkolo yobuJuda eba ngamaJuda, kwasekuthi kule minyaka ephambili behlaselwa ngamaGerman uHitler, Adolf Hitler. Uthemo Adolf Hitler ebahlasela ngezizathu zabo zepolitiki esingahlangene nazo, bawa babulala behlakazela e-Europe, not e-Africa. Uthema uHitler enqotshwa i-League of Nations, lena namhlanje esibiza ukuthi i-UN, yayisibanikeza i-State of Israel. Bebanikeza indawo lapha ePalestine sekuthiwa i-State of Israel. Base beyohlala khona. Base beprotectwa i-America. Base beclaima ubuJuda. But amaJuda, amaHebrew, you don't know them because they are you. You don't know them because they are you. But it has been hidden to you that you are a Jew. It has been hidden to you that you are a Hebrew. Without you, there is no Hebrew. Because those whites are not Hebrews. They are Ashkenaz. They are not Hebrews. Abraham. They are not Abrahamians or Hebrews. No, they are not. They are Ashkenaz. Bushobona nabo ukuthi bathu ama-Jewish Ashkenaz. Bashobona. Ngisho ngafuna uthola ama-videos abo. Ngenhlaka kade ngithola enye ivideo ngitholele uDumisani lapha bekusho umlungu ngomhlaba noma iJuda noma ethi yonke lento ekhulunywa ukuthi amaHebrew aye engabelungu kayikho. Wayichaza lento lomlungu, wayichaza lento lomlungu, wayichaza lento lomlungu ukuthi amaHebrew kwakungabantu abamnyama. And we are the descendants of those Hebrews. Now, when we discover that we are actually Hebrew Israelites, everything changes. Everything changes. Because we know now ukuthi amaRoma aqeda inkolo yethu. Aqeda inkolo yethu. We have now to go back and ask ukuthi kwenziwa yini ukuthi sihlupheke kanje. We have now to start to reread the Bible. Sibuke ukuthi solephi. Ukuthi kanti lo Deuteronomy 28 ukhuluma ngathi. Zonke lezi iqalekiso uNkulunkulu owayikhuluma, uNkulunkulu wakusho yonke lento esiyiyona uNkulunkulu wayisho ibhalwe phansi. Yonke. Nokuthi kuyofika izizwe zisithumbe sibe yinto enjani siyotshala singaphumeleli nani yonke lento uNkulunkulu uyibhalile phansi. You read Deuteronomy, you read Jeremiah, or you read Isililo, Lamentations, all of those things are there in the Bible.
In actual fact, thina silahle uNkulunkulu, but thina singabantwana bakaNkulunkulu. Thina senza isivumelwano noNkulunkulu entabeni yase yeah. What correct? Yes. Ilapho esenza khona isivumelwano noNkulunkulu ukuthi yonke imithetho kaNkulunkulu siyoyigcina. Sakuvuma lokho sakusayina phansi ukuthi siyokwenza. Uma ungase uvula ngisazi ukuthi yiphi incwadi khona la kuDuteronomy ngano 23 lapho khona umusho ubaba omkhulu ubhalile emthandazweni weSabatha uyikhothele lo ncwadi ukuthi uma wenza isivumelwano ungasigcini uyolahlwa ngaso. Manje nathina as children of God, we made a covenant with God that we shall worship God according to his commands. And afterwards, we did away with that. And sakhamuka nabantu bathi hayi asaphili ngaphansi komthetho, what not. Lonke konke lokhu konakala kudalwe ukuthi thina silahle uNkulunkulu. Ithina okufanele esinesibusiso sokuphatha izizwe. Kodwa namhlanje na ithina esiphethwe izizwe ngenxa yokuthi silahle isivumelwano esasenza noNkulunkulu. So that's why I say we have to relook at the whole thing. Ngoba as amaNazaretha akazi ukuthi umprofeti in fact uyinzalo kaJesu. Umprofeti uyinzalo kaJesu. Ngoba uJesu wayeJuda nomprofeti uIsaiah wayeJuda. Sonke singamaJuda. Kodwa immediately you start understanding that, you start seeing ukuthi yonke le ndlela esikholwa ngayo i-wrong. Ukuthi hayi isizwe nesizwe kufanele sibe nomprofeti wayo, uShembe umprofeti wakaZulu. Yes, thina kusukela kuAbraham sinabaprofeti bonke bendlu eyodwa kaIsrael. Emva kwaJesu inkolo kaNkulunkulu yaphela. Yaqedwa amaRoma. Kodwa emva inkolo kaNkulunkulu iqale yazovuswa manje uShembe. Amen. Yes. Muhammad ivusile inkolo, kodwa Muhammad does not fall under Shem. He is not a Shemite. Inkolo yamalokuza yama-Muslims, ama-Muslims do not fall under Shem. They are Hamites. So ikhona uNkulunkulu thina esivusele umprofeti wethu. Njoba these things now start to be clear. Ukuthi ngenkathi uNkulunkulu ethi ngolivusela umprofeti kubafowenu amalokuza ama-Shemites, ama-Hamites angaphansi kwaHam mangathi abafowethu okudaleni komhlaba ngoba wawazi ngani. Kodwa iGibhithe angazi ke noma ulokhuza inkolo kaMuhammad ingaphansi kwalokhuza ngoba kukhona inkolo ama-Muslims eyinzalo kaIshmael nawo angamaHebheru. Kodwa they are not Hebrew Israelites. Kodwa they are Hebrew Ishmael. But bangamaHebheru. Do you follow what I mean? Huh? Oh. Okay. So, our Muslims,
They are also Hebrew. They are a Hebrew Ishmael. But we are Hebrew Israelites. But ama-Arab, akhona ama-Arab, njengama-Arab aseGibhithe. Ama-Arab aseGibhithe akafall under u-Abraham because angaphansi kwaHam. Namanye ama-Africans akhona laphana noma ko-Nigeria nokobani, ukhona ama-Africans la eSouth Africa kudala, ama-Ethiopia. Ama-Ethiopia are not lokhu Shemites, kodwa ama-Hamites, ngoba azalwa ngaphansi kwaHam. Akusho ukuthi bonke abantu abamnyama bangaphansi kwaHam. Khona abantu abamnyama abangaphansi kwaHam, bese kubakhona abantu abamnyama abangaphansi kwaShem. But we have made to understand ukuthi sonke thina sibe abantu abamnyama singaphansi kwaHam. No, iBhayibheli alisho njalo. uShem thina singaphansi kwalokhu, singaphansi kwalokhu kwaShem. Ngenkathi siba lapha eAfrika, safika eAfrika sizigqili ngoba sasixoshwa, singanamuzi, sibaleka. Lama West alokhuza laba ama-Negro ayithengiswa le eAfrika, eWest Africa, ayithengiswa ngamanye ama-Afrika. Now, we are going to have a big organization, if I will call it like that, ezohlanganisa onke ama-Hebrew Israelites. Wonke. Engazi ukusho ukuthi mhlawumbe ngiyiNazaretha noma wonke umuntu okwemukala ukuthi no, I'm a Hebrew. Noma use-America, noma uyi-Igbo, noma use-Nigeria, noma ukuphi, then we are going to have one lokuza. Abantu ngoba leyo nto leyo immediately abantu understand ukuthi bangama-Hebrew. Ngoba umuntu manje ethi akasiyona i-Hebrew uzozisho ukuthi uyini. Uzozisho ukuthi uma uthi awusiyona i-Hebrew uyini. Umthombo wakho usukaphi? And akakho omunye futhi umprofeti obuye wabakhona wamaHebheru ngaphandle kwaShem. Akakho. Umprofeti obekhona emva kwaJesu kube umprofeti iZashem. Amen. So umprofeti wamaHebheru, wama-Hebrew Israelites, to this day, umprofeti iZashem. And uma uthi ukhona omunye sitshele ukuthi ubani. Sitshele ukuthi ubani. Ngoba uMuhammad akasiyena akasiyona iHebrew Israelite. Kodwa umprofeti iZashembe uyi-descendants yama-Hebrew Israelites. And umprofeti iZashembe zonke lezi zinto manje they start to become clear. Ukuthi why umprofeti iZashembe wasifundisa wathi siyogcina siyokwesaba uNkulunkulu ngokugcina umthetho wakhe owushiya kuMose. Why uShembe wayegcizelela indaba kaMose? Why uShembe wathi lonke ibandla lamaNazaretha alandele umthetho kaMose? Why? It's because uShembe wayazi ukuthi sivusa into yakwethu. Amen. Sivusa into yakwethu. And bonke abantu uthi uShembe ayikho into ezobanhle njengokuNazaretha emhlabeni. Khona isikhathi lapho uNazaretha kwagcwala umhlaba wonke. And ayikho into ezobanhle njengokuNazaretha. And ukubuyela kwabantu bakwaZulu nabantu ukubuyela nje kwabo bonke abantu base-South Africa be-admit ukuthi bangama-Hebrew. They're not just going to say singama-Hebrew political. No, they have to follow ukuthi kubonephi.
Kuningi. You have to follow ukuthi uNkulunkulu sekufanele sibheke manje ukuthi uNkulunkulu wathini kithi as Hebrew Israelites. Kufanele manje sonke sibheke siyifune intaba sesinayo. Kuhamba intaba senhlanakazi ibe irrelevant. Ngoba intaba zonke ilokhuza izizwe zamaHebheru ezoya kuyo intaba sesinayo. iPhasika leli esikhumbula ngalo ukuphuma eGibhithe so lenzela eJerusalem. Amen. Lento ithema inglosi ikhuluma I just could not understand. What is happening here? What is happening? But one by one, iyaqala lento iyaqaqa. By the way, siqalaphi kuba abantu? Ubani ukhokho wethu? Siqalaphi kuba abantu? Ubani ukhokho wethu? Are we just Bantus? Are we just Negroes? Sisizwe sinjani singamazi ukhokho wabo? Kanti senziwe ilimi manje. Kwathiwa hayi, they are Bantus, they are Negroes, they are Kefas. Do you know ukuthi there was a stage lapha iyokuza kwakusemthethweni ukuthi umuntu ebizwa kuthiwa i-careful? Baza abantu. Saqala phela sabizwa kuthiwa we are Kefas. Kuhamba kwasekuthiwa abantu. Uma uthatha nje incwadi eyindala we were called Kefas ngosemthethweni. It was an official way of describing us. Uma nje ungathatha amalokhuza imithetho emidala yamalokhuza semanganoma yaseyinkantolo eyindala, we were just all called Bantus, we were called Kefas. But ukuthi ngempela njengoba singamakhafula, njengoba singamabantu, ukhokho wethu bani, we do not know. You don't know. Today you have to understand ukuthi ukhokho wethu Shem, ngishathatha iBhayibheli manje yomfundo zokuthola lo. Bese kubana abantu abaningi engabazi ngabakhremini. Kodwa uShem, i-descendants kaShem uAbraham. From Abraham uIsaka. From Isaka uJacob. From Jacob uDavid. From David uJesu. From after Jesus sahlakazeka. Sabizwa kuthiwa sahlukana ngoba khona amanguni tribes, ngoba khona abeSuthu, ngoba khona amaNegro. We are all one family. Wonke amaNegro nani we are one family. And kufanele kuphele lo nyaka bonke abantu abamnyama beku-acceptile ukuthi we are Hebrew Israelites. And as we are Hebrew Israelites, what do we do about ourselves? What do we do about our faith? What do we do about our religion? What do we do about our culture? As Hebrew Israelites, as abantwana bakaNkulunkulu, uNkulunkulu usithandile wathi singabantwana bakhe. But simhlubukeleni uNkulunkulu. Why are we doing all these things? Ngoba uNkulunkulu ushilo wathi uma nibuyela kimi, there must be a time lapha esiyohlangana khona njengoba ukuhlangana ubani lo umprofeti lo owahlanganisa ama-Israel. Hosea 1. Balapha. Okay, Hosea. Kodwa kubo kodwa ke senkosi ukuthi yakho. Kodwa senkosi. Wawahlanganisa ama-Israyeli wawahlanganisa bavuma izono zabo nezono zoyise. Bani? Nehemiah, yes. There must be a stage lapha
siyohlangana as ama-Hebrew Israelites sivume izono zethu uNkulunkulu ukuthi senze njena sichithe isabatha sachithani senza ukuthi senza ukuthi sicela ukuthi uNkulunkulu asikhumbule. Siyazi ukuthi ngeke bonke abantu bebekholwe ngoba vele abakholwe abantu. Kodwa uma abantu abangamaHebheru noma ngabe kuthiwa bawu-10% beyi-understanda lento bebe amakholwa ngempela as Hebrews sihambe siyocela intetelo uNkulunkulu. uNkulunkulu uyosizwa. Amen. Sibuyele enkolweni eyodwa. Hayi lento eyenzeka manje because njengamanje na ngithola isimanga ukuthi sekukhona inkolo sekuyilokho kuthiwa i-Luciferian. uLucifer uyena obusayo manje. Lento phela siphila kuyo ayikho. Lento siphila kuyo isihogo. Lento kuthiwa idemocracy isihogo nje. Sihleli nje sibhubhuze esihogweni nje. Ayikho. Ucabanga ukuthi kukhona izwe ongalibusa ngokuthi eParliament ushawe umthetho wokuthi ingane kayikhiphi izisu. eParliament kushawe umthetho ukuthi abantu abavumela ababesemthethweni ukuthi abobulili okufanayo beganane. And lento ishunyayelwe ivikelwe. Kushawe umthetho ukuthi ukuthengisa umzimba kufanele kube semthethweni kubizwe ngegama elisha elihle. Nokutabane kube semthethweni kubizwe ngegama elihle. Bonke abantu abakholwe begcina besaba isono. Kusuthi khona izwe engabuswa into enjalo. We are dead. We are dead. This kind of governance will not last. It is either sibuyela uNkulunkulu or we are destroyed by uNkulunkulu. There's no way. There's no way. This kind of life cannot last. Ukuthatha ingane eno 12 years. Kushunyayelwe ukuthi ayibe nama-condom. What is that? What is that? Ngisho iy'ngane zamantombazane hayi ingane nama-condom. In other words, bavumela nje into ongayazi ukuthi ungayichaza ukuthini, but ivumelekile. Now, this is lesi sikhathi samanjena siphila esikhathini sikaSathane. uSathane uzosinqoba. And the only way uNkulunkulu uSathane ongeke sinqobe ngayo ukuthi sihlangane not now as sihlangane as Hebrews. Amen. Now, not asking yourself, we are coming together as Hebrews and we say, what did God say to us? And where did we go wrong? Where did we go wrong? And amanigro alokuza ayikhuluma lento kodwa eyabo is political. No, I'm a Hebrew. No, I'm a Hebrew. I can prove that I'm a Hebrew. No, but and so what? If wena umHebheru, uma ngabe wena Israelite, uma ngabe ngoba phela uma uthi umHebrew, uma uthi umIsraelite, uchaza ukuthi ilokhuza lentaba sesinayi uNkulunkulu wafikela kithi. Nalesi sivumelwane senziwa nokhokho bethu. So what do we do about it? What do we do about it? What do we do about it? And uma ngabe sithi trace our sins and we go back to God. uNkulunkulu uzoyishintsha yonke lento. Ngoba wasethembisa, wasitshela ukuthi uma nenza ukuthi lokhu kuzokwenzeka.
uma kwenza ukuthi kodwa njenganamhlanje there are so many faiths, there are so many religions, they don't talk about these things. They don't talk about them. Ukuthi njengoba sinjena inkinga yethu ibe kuphi? No, they don't talk about it. Yonke nje into esho mawuthena uJesu inkosi sukholiwe. Mawuthe uJesu inkosi usukholiwe. Usasa ade ngifunda nje kwenye indawo omunye umprofeti otholakale ukuthi ulala nendodakazi yakhe eganile. Lendodakazi udokotela, umprofeti ucebile kuyo yonke into kodwa ugange ukuthi ulala nendodakazi yakhe eganile. Hayi nokuthi indodakazi yakho izalayo umprofeti. What is that? Umprofeti. Hayi nokuthi umfundisi, umprofeti. Unebandla elikhulu. Ithi-ke enye inkosikazi ngasho, I'm vindicated, ngasho ukuthi akakho uNkulunkulu yomuntu. Akakho uNkulunkulu. And sacindezelwa bebona uHitler eyedwa wabhubhisa umhlaba. Ungacabanga ukuthi umhlaba uyoshintsha nabantu abaningi, starta uwedwa. Umetshiso ulayitha kubhubhe yonke into, ube umlilo omkhulu ubhubhe, kodwa usuke uqale umetshiso. So don't undermine yourselves ukuthi you can change the world. Amen. Amen. Don't undermine yourself. uNkulunkulu uthumele ingilosi kithi. Uthumele ingilosi kithi. Ingilosi bingeke isuke ezulwini izohlala nathi if God did not intend ukuthi through us the world changes. I'm confident of that. I'm confident. Through us, we don't have to be millions to change. In fact, millions. Ungahamba lapha uye kuma millions, ungaya enhlanakazi ufice kuna inkulungwane zabantu. They are all sleeping. They are all sleeping. Ngisho ngababuza nje namhla uthi ngeSabatha yini nifundile, not tell you. They are all sleeping. But few as you are, uma ngempela laba abantu laba bekholiwe ngempela, they can change the world. Amen. They can change the world. You don't have to be thousands to change the world. No. 1, 2 people can change the world. Ngoba yonke into eqala kumuntu oyedwa iqale kulokhuza bebe babili bebe bathathu be understand lento and they change the world. No Jesu wawushintsha umhlaba. Noshaka wasakha isizwe wayeyedwa. Thina singebabuyisele ngani abantu kuNkulunkulu noma sifew as we are. Yini engenza ukuthi singababuyisa abantu kuNkulunkulu? Are we going to fold our arms? Sibona izwe libhubha. Are we not going to tell people no? Nina nibusiswe uNkulunkulu. Thina singabantwana bakaNkulunkulu. And we have got a duty to tell the whole world ukuthi through us, the descendants of Israel, the world can change. Through us, the world can change. Mina ngimisela ukuthi ngikushintshe ngoboshwa mangiboshwa kodwa ngeke ngize ngihlehle ukukhuluma iqiniso lokukhuluma in public bongbopha amabebopha kodwa leli iqiniso kufanele lime ngoba lento lena eyenzeka la eSouth Africa eyenzeka emhlabeni ayikho. Ukuthi khona abantu abangaphathwa zitabane. Where on earth have we ever heard of that? Abantu bebe abafundisi besabe itabane. Abantu besabe ukuchallenge iabortion. Abantu besabe ukulokhuza ukuchallenge prostitution.
abantu besabe ukuchallenge ama-condoms anike afakwa ey'koleni and you think khona isizwe ongasakha ngaleyo nto. Do you see what is happening ey'koleni? What is happening ey'koleni? Iy'ngane y'shaya othisha. Yabona ngeke ngafunde eBhayibhelini ngashaya ovala gate. Kanti zonke uthi uNkulunkulu nina niziphukuphuku njengoba ngikhuluma nje niziphukuphuku. Nihlakaniphela ukubhidliza kodwa anikwazi ukwakha. Kusho uNkulunkulu uthi nina niziphukuphuku nikuhlakaniphele ukubhidliza kodwa anikwazi ukwakha. And that is what is happening. Abantu abamnyama bakwazi ukuthi bevele behlasela isitimela abagibela kuso besishise. Yabo behlasele amalokho. Can you imagine umuntu ehlasela isitimela ogibela kuso esishise sigcine engakwazi uyemhla elokhuzeni. Kuze kuqasha amaphoyisa azobheka abantu abazovikela izitimela abagibela kuzo abantu. What kind of a society is that? Bebhubhise omasipala bebashise bengene ey'tolo beyishise. There is something wrong with the black man. We are cursed. We are cursed. We are cursed. What kind of a society is that? What kind of a community is that? Uyazi uyawubena amahloni ukuthi umuntu omnyama uma ubona izinto ezenziwa abantu abamnyama. Wana amahloni izinto ezenziwa abantu. Uthi ulokhuza omnye insizwa ethi ngabuza iJalimani ukuthi ilokhuza iJuda ukuthi nenziwa yini nina nibe so successful yonke into eniyenzayo. Uthi lathi iJuda, you know what? 99% wabantu ababulawayo abantu abamnyama bebulala nabodwa. 99% wabantu ababulalanayo abantu abamnyama bebulala nabodwa, and I've got experience of that. Ngaba i-Regional Court Magistrate eKhimbali ngangihlala eKhimbali edrobheni ilokishi kuseHarishiwe. Inkantolo isedolobheni. You know what? Imina ngedwa engangiyimantshi emnyama. Umlungu imantshi, umshushisi imantshi, ilokhuza imantshi, umlungu, umshushisi, umlungu, iphoyisa, umlungu, abaqoqa imali, umlungu. Umuntu nje engangiba naye omnyama la enkantolo kwakuba uTolika kuphela. Ngisedrobheni iHaleshiwa inabantu ilokhuza iKhimbali inabalungu abaningi kunabantu abamnyama. Kodwa every day ngahlala 2 years ngithetha amacala. Every day ngithetha amacala emurder, rape, robbery, armed robbery. Enziwe abantu abamnyama benza kwabanye abantu abamnyama. Every day, every day, I'm not exaggerating. Uma kuke kwama umlungu phambi kwami ngiyazi ukuthi lo mlungu eme phambi kwami umele ilokhuza illegal dealing ye-diamond. Noma kume China phambi kwami is an illegal dealing ye-diamond. Kodwa ukuthi ngibone nje kume umlungu kuthiwa nangu umlungu ulokhuza uchajelwe i-assault be-assault omnye umlungu. There is nothing. Ngahlala 2 years, I never came across that thing. Nangu umlungu benze armed robbery. Ngahlala 2 years angizazi. Ngangikwazi ukuthi umlungu evele phambi kwami uma ezobe ene-illegal dealing ye-diamond. Kodwa abantu abamnyama every day robbery, every day murder, every day rape. And
ama-multiple rape umuntu khona elinye icala umfana wayebeka ingane ena-12 years engakazi zihlangane nendoda eyibeke ngapha enye eyibeke ngapha erape ngapha enye ephethe isibhamu ngapha ezokuthi leni ilale ingane encane, and that is abantu abamnyama nabo. Uthi uma uyilalele lento ungazi ukuthi ufanele enkantolo uphuma ubaleke. How do I face this kind of thing? How do I face this kind? Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi at the end wangenza ngaba umfundisi ngoba lezi zinto ebengizi-experience enkantolo I can talk about them now. Ukuthi things are happening outside which are so frightening ma uyicabanga ezenziwa abantu abamnyama ezenza abantu abamnyama, and therefore we've got a duty ukuthi abantu sibabuyisele uNkulunkulu. Mhlawumbe uNkulunkulu uyosixolela lezi iqalekise ezenza ukuthi abantu bakithi bebeziyilwane ipheze, because abantu bakithi baziyilwane nalabo basemaphalamende, you don't know what they are doing. Awazi noma labantu bagule emakhanda ukwathi. South Africa is a laughing stock. It's a laughing stock. Uma kuqhamuka umuntu ose-America njengo-Trump ethi leli izwe leli izwe le-Christianity angiyivumi ilokhuza itabane. Usho uTrump wase-America. Kodwa i-South Africa yona ithi hayi iprotecta itabane. What is that? Am I to fear ukuthi ngiferishe itabane ngithunywe uNkulunkulu? I'll never do that. I'll never do that. Uma uNkulunkulu ethi into imbi and must tell people ukuthi lento enyenzayo imbi. Amen. You don't have to fear anything about that. Inkosi uSikhona. Amen.